kabantu libowike losi ayalikoa Siyabonga uNkulunkulu omuhle, akekho uNkulunkulu njengawe, uNkulunkulu ogcwele uyaphila. Siyabonga Nkosi ukuthi usinikeze ithuba lokuza phambi kobuso bakho. uNkulunkulu ongcwele sizozwa ukuthi wena uthini ngathi. Baba, thatha indawo yakho namanje uKristu Jesu inkosi ophila kuze phakade. In Jesus name we pray. Amen. Hallelujah. Amen. Asithathe ithuba bangcwele sibingelele ubaba nomama egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Baba nomama, hallelujah. Sibingelela ubaba bonke abakhona egameni likaJesu. Hallelujah. Futhi siphinde sibingelele nabo mama, obrado sister egameni likaJesu. Hallelujah. Igama lamba ngcwele ngokuxolana bakamsibako yazi indaba ukuthi bethu baba yazi kuba nzima kanjani. Hallelujah. Unzima nje yabona. Hallelujah. Kodwa unjalo ma kodwa nje okukhulu kunakho konke bangcwele ukuthi ngingumntwana kaNkulunkulu. Ngiyakholwa uJesu wayisize yabempilo. Hallelujah. Ngasindiswa bangcwele. Hallelujah. Ngisasindiswa namanje. Hallelujah. Mengibona Sunday school ukugida la ngiyakhumbula nje I think I was 7 years old. Hallelujah. Nami ngithandela nje ukuyikhonzela. Hallelujah. Uma umfundisi wethu uMamhade wayesinika elinye ivesi athi ivesi lakho lekhanda le. Hallelujah. Athi lelo verse lelo noma ngazithusa enkingeni enjani uthandaza ubize lona. Elami lali lapha kuJoshua chapter number 1 verse number 8 athi lencwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho wozindla ngayo emini nobusuku. Hallelujah. Bese ithi uqaphele kusho ukuthi ekuzindleni kwakho uzindla uqaphelile. Hallelujah. So uNkulunkulu bangcwele wangilekelela wangisiza. Hallelujah. Ngiyathanda bangcwele ukuthi ngingene nje endabeni yami yanamhlanje. Sizoyithola lapha kuGenesis chapter number 37. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyayibona bangcwele theme ithi yenze salvation uyibeke endaweni ibeke reality. Hallelujah. Ayibonge inkosi bangcwele. Ngiyacela nje ukuthi namhlanje sithathe lapha kuGenesis chapter number 37 egameni likaJesu. Hallelujah. Verse number 1 bangcwele mase ngitholile ongangifundela ngiyacela bangcwele angifundele egameni likaJesu. Sizoyithatha verse number 1. Hallelujah. Ngithanda ukukhuluma ngesihloko esithi there is a dream inside me. Hallelujah. Kunephupho ngaphakathi kimi. Hallelujah. Amen. Ngiyacela utholile bangcwele angifundele ngasi sizulu egameni likaJesu. Hallelujah. Isihloko amaphupho kaJosefa. Amen. uJakobe wakha ezweni lokugogobala kukayise ezweni laseKhanani. Jesus. Lokhu kuyindaba kaJakobe. uJosefa eseneminyaka eyi-17 wawalusa umhlambi kayise enabafowabo. Engumfana nje wayekuwo amadoda kaBiliha nakuwo amadodana kaZilipa omkayise.
ngabo. Kepha uIsrayeli wathanda uJosefa kakhulu kunabantwana bakhe bonke. Ngokuba wayeyindodana yobuchegu bakhe. Ngicela sorry, ngicela uphinde ubese ungifundela uverse number 24 egameni likaJesu. Verse number 24. Bamthatha, bamphonsa emgodini. Umgodi wawungenalutho, kungekho manzi kuwo. Jesus. Ungathandaza sisi. Baba egameni likaJesu Kristu uNkulunkulu ophilayo izwi lakho linamandla lingulo. uNkulunkulu ekhuluma nathi ngalesi sikhathi sifundiswe siyabonga Baba. In Jesus name. Amen. Sihlala phansi bancane egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. La esifunda khona bangcwele sifunda indaba kaGenesis chapter number 37. Hallelujah. Ngithanda nje ukukhuluma ngesihloko esithi there is a dream inside me. Hallelujah. Kunephupho ngaphakathi kumina. Hallelujah. Hallelujah. So la esifunda khona bangcwele sifunda izwi kaNkulunkulu okuyiBhayibheli. Hallelujah. iBhayibheli noma izwi kaNkulunkulu it's a prophetic book. Hallelujah. Futhi asikho isiprofeto oyosithola noma ozosizwa ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. So this book bangcwele it consists of 66 books. Hallelujah. But namhlanje thina sikuyi Old Testament. Ayibonge Nkosi bangcwele. So iOld Testament inama inencwadi ezu-39. Hallelujah bangcwele. Hallelujah. So izwi kaNkulunkulu lilonke. Kushuthi izwi kaNkulunkulu uma ngithi li-prophetic, kushuthi uma ulifunda likutshela okumele ukuthi ukwenze noma ube yikho. Hallelujah. Amen. Noma oyikho. Hallelujah. Amen. So izwi kaNkulunkulu izwi kaNkulunkulu liyisiprofeto esigciniweyo. Hallelujah. Shuthi ayikho into uNkulunkulu azoyikhuluma angayigcini ngezwi lakhe. Amen. Hallelujah. Shuthi ngamanye amagama bangcwele shuthi ngamanye amagama izwi kaNkulunkulu uma liyisiprofeto ize ithi indaba lapha kuTimothy uchapter 1 Timothy chapter 3 uverse number 16 uthi le mibhalo le iphefumulelwe nguNkulunkulu. Hallelujah. So ngamanye amagama bangcwele ayikho into esifunda ezwini likaNkulunkulu engaphefumulelwe. Amen. Ayibonge igama leNkosi. Amen. So la esifunda khona bangcwele sifunda ukuthi kukhona umfana. Hallelujah. Ogama lakhe lalinguJoseph. Hallelujah. uJoseph lithi uNkulunkulu bangcwele wazalwa yikhehla. Ubaba wakhe wayesemdala esekhulile. Hallelujah. Futhi ngamanye amagama, oh my God, futhi ngamanye amagama uNkulunkulu uyakwazi ukuletha izinto noma usumdala. Futhi ngamanye amagama uNkulunkulu akadlulelwa isikhathi. Amen. Alibonge igama leNkosi bangcwele. So uzosama bangcwele ukuhlanganisa wonke le. So uJoseph uma ezalwa uzalwa uJakobe. Hallelujah. Elithi izwi kaNkulunkulu uma ezalwa uzalwa unabafowabo. Shuthi le ndaba le indaba yomndeni. Alibonge igama leNkosi. Alibonge igama leNkosi. Hallelujah. Uma ezalwa uJosefa uzalwa unabafowabo. Lithi iBhayibheli uma uJosefa ezalwa uzalwa kuba khona uphawu uNkulunkulu amnikeza lona uma elele ebusuku okuyiphupho. Alibonge igama leNkosi. Futhi ngamanye amagama uJoseph uba nephupho elifikayo kuye. Hallelujah. Lithi izwi leNkosi ulifunda lephupho uJoseph laqala lamudla eyedwa walithatha lephupho walisa kubaba.
alibonge igama lenkosi. Uma elisa kubaba ufika uyachaza kubaba ukuthi baba bheka ngiphuphile sibophe ithungo isithungo sami ngasibona siphakamezelo sikhothamela mina. Haleluya bantwana. Lithi izwi lenkosi bantwana ubaba wathi usho ukuthi uyokusiphatha na. Alibonge igama lenkosi. So now uma ubaba ekhuluma ukuthi uyokusiphatha kwangasiku ukuthi uJoseph uthi uzokusiphatha but ubaba okhaza iphupho. Amen. Lithi iBhayibheli bantwana akagcinanga ngalokho walithatha iphupho lakhe walutshela abafowabo. Lithi izwi lenkosi bantwana abafowabo baqala ukumzonda because of iphupho. Shuthi ngamanye amagama bantwana singavumelana sithi into ebulala uJoseph kubafowabo iphupho. Oh. So now So now lithi iBhayibheli bangcwele uJoseph uletha iphupho kubafowabo. Yena uletha ngokuthokoza ukuthi ngibona iphupho but abafowabo leli phupho leli libenza ukuthi beqaleke manje bemzonde because of iphupho. Alibonge igama lenkosi. Manje amagama bangcwele inzondo kaJoseph iqala mhlazana ebalephupho ngaphakathi kwakhe. Alibonge igama lenkosi. Amen. Shuthi ngamanye amagama uJoseph kwakuright nje ehamba ephila njengabo bonke abantu but kwathi ngaqala ngaphakathi kwakhe kwaba nephupho abantu baqala ukumzonda. You know ukuthi uNkulunkulu uma ekhuluma uvamisile ukukhuluma ngendlela ezintathu. Haleluya. Kuyenzeka akhulume ngephupho. Haleluya. Kuyenzeka akhulume ngesiprofeto. Kuyenzeka futhi ukuthi akhulume ngani ngemibono. There is why uHabakuk ethi lemibono uma niyibona anoyibhala phansi ukuthi isikhathi uma sesifikile nazi ukuthi lokhu kwabulwa inkosi. Alibonge igama lenkosi. Shuthi ngamanye amagama bantwana uNkulunkulu ayikho into eza masinyane. uNkulunkulu kuyabekezelwa uma seqalile wabambulela something ukuthi uyina kumele ukuthi uyenze bhala phansi uzokwazi ukuthi uNkulunkulu ayikhulumile into kanje. Alibonge igama lenkosi. Kukhona abantu ababulawe ukuthi uNkulunkulu ukhulume ukuthi you shall be great. Uzoba mkhulu but uNkulunkulu engashongo ukuthi umkhulu uthi uzoba mkhulu. Umuntu akuthatha ubukhulu bakhe akufake enhlizweni ayibone mkhulu ayibona izimpi zobukhulu beyifika bese abantu bayanqoqa because of isikhathi asikafiki. Wait for your time. Wait for your time. Inaweza uNkulunkulu lithi konke kunesikhathi sakho. Kunesikhathi sokutshala, kunesikhathi sokuvuna. Alibonge igama lenkosi bantwana. Another thing kuleyo mibono ukuthi sikwazi ukulisiza ibandla noma umuntu omusha. Uvumeleni ngimkhothe uJoel uma ethi in the last days I will pour out my spirit upon every flesh. Hallelujah. Uthi insizwa izobona imibono. Hallelujah. So now ufuna ukuyakha indaba yami la ukuthi uAbraham uma uNkulunkulu ethi kuye ungubaba wezizwe. Hallelujah.
Haleluya bantwana. uNkulunkulu wayazi ukuthi kunesikhathi sakho ayimbekele sona ukuthi uzoba ubaba wesizwe. Haleluya. Alibonke igama lenkosi bantwana. Futhi ngamanye amagama akukho wrong ukungabi nephupho uma umuntu omusha. But into ebalulekile is to align yourself. Uma uqala uyi-align noNkulunkulu kukhona eminye iminyango ongeke uzuyivule wena ezoyivulekela yona because wena uqalile wayi-align noNkulunkulu. Alibonke igama lenkosi bantwana. Bese uchaze la futhi ngene nje yeprofesi kancane. uJesu mekezoza emhlabeni, uJesu uyisithembiso esigciniweyo. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu umuntu wona ensimini yase-Edeni uNkulunkulu wayeseyisona ngokwenza umuntu. Haleluya. But ekuyisoneni kwakhe uNkulunkulu lithi izwi lenkosi wayeseqamba isu lokuthi angasibuyisa kanjani kuye because uNkulunkulu wayesihawu ngomuntu. Haleluya. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wabona ukuthi umuntu wonile wazomkhiphela ensimini yase-Edeni wamkhipha. Haleluya. Futhi ngamanye amagama umuntu wayedalelwe ukubusa noNkulunkulu. Alibonke igama lenkosi. Futhi ngamanye amagama sidalelwe ukubusa noNkulunkulu. That is why izwi kaNkulunkulu in the book of Joshua uthi Joshua lalela ngitshela yonke indawo la amathi olimi lwakho noma la uyonyathela khona leyo ndawo uzoyidla. Futhi ngamanye amagama we shall rule in the land of the living. What will make us to rule in the land of the living? Ukuba nephupho njengomuntu omusha ukuthi ufuna uNkulunkulu umbona ekwenzela ini ukuphi naye. Iyakhaunta indaba yokuthi ukuphi naye. Do you know ukuthi uma lithi izwi lenkosi uthi umbhalo lapho uthi uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe wathi ufana naye. Bese khona omunye la ngithanda khona la ethi wamdala wayesemqhelisa ngekazimulo. Haleluya. Futhi ngamanye amagama it's God then you. Haleluya. Do you know ukuthi ukhona abantu abangeke beze beyiteste into yokumnandi bakaNkulunkulu ngenxa ye-destiny asuke kuyo noma indawo asuke because i-location okuyo iyakhanga ukuthi ukuphi. Alibonke igama lenkosi. Amen. So uyakhumbula ukuthi uIsaya useke waprofetha wathi bheka intombi izokuzalwa ikhulele bese meqeda kwenye indawo athi umbuso uzoba semahlombe akhe. Kwakushiwo uJesu. Haleluya. Ukuza kukaJesu ukuthi everything ezobikhona. Oh my God. Ngama zonke izinto zethu uma sithi sidinga izinto zethu zisemahlombe aJesu. That is why uJesu mothatha isikhathi mofunda izwi uzoza kuthiwa uJesu ulandelwa. Ngamanye amagama kukhona siyeze izinto ongeke uyithole noma ube nazo uma ungaqalanga walandela. That is why efana uPeter follow me, I will make you the fisher of men. Ngamanye amagama waqala walandela kuba khona izinto ozoyithola kuyena. Waqala walandela. Ingakho athi I will make you.
nguwe owenzayo, ngiyena oyenzayo. Ngoba sizoba nenkinga uma ulandela bese ufuna ukwenza. Nguye oyenzayo. Uma enza uyakwazi ukumtshela uNkosi, "Eyibona le nhliziyo yami. Nkosi yabona na umhole nguholayo, angithayi Nkosi na umhole." You understand? Because akulele kuwe, kulele emandleni akhe. Hallelujah. Amen. Bese bamtshela ithithu leNkosi. uJoseph uphupha izithungo zimkhothamela. So now uma ephupha izithungo zimkhothamela, lithi izwi leNkosi utshela ubaba ukuthi lephupho limhlale enhlizweni. Hallelujah. Lithi izwi leNkosi ubaba wayeseqala ukumthungela a garment of many colors. Hallelujah. Ingubo moyengcwele. Kithi ngamanye amagama ubaba mele umthungela ingubo uprotector iphupho lakhe. Hallelujah. Because Shuthi ngamanye amagama bantwana ukuthi uJoseph uphuphile akwenzi ukuthi mkhulu kunobaba, because uma uJoseph engaphupha enjalo ukuthi usemkhulu kunobaba, kukhona izinto azoyilahlekelwa, kukhona izinto azohamba engeja, kukhona izinto angeke azayibambe, kukhona izinto uNkulunkulu angeke amnikeze zona, because isifiso sikaJoseph silele kubaba. Lithi leNkosi ubaba wayesebona ukuthi akuhle ukuthi lephupho leli aliphuphe nje, kodwa lithi leNkosi wayeseqala wamkhandela ingubo. Angibonge igama leNkosi ingubo yakho. Haleluya. Lithi leNkosi ubaba qala wamkhandela ingubo. Uma emkhandela ingubo isho ukuthi asiprotecte icebo likaJehova elunomzimba lo, asiprotecte leli phupho leli, ngoba uma leli phupho leli lingaprotectekanga kungenzeka ukuthi lento ayiphuphile ishabalala. Ngamanye amagama iphupho lakho liyadinga ukuprotecteka. Your dream needs to be protected. Alibona igama leNkosi. Lithi leNkosi ubaba wamkhandela ingubo ngoba wayebona ukuthi lephupho leli lizodla umhlaba, ngoba izinto ezizodla umhlaba ziyadinga ukuthi iprotectwe. Hallelujah. Amen. Ziyadinga ukuvikeleka izinto ezizodla umhlaba. Hallelujah. Uma uzoyiphatha ngenye indlela umuntu omusha, kunezinto angeke usuyithole. Hallelujah. Because ukusuka kwegarment noma ukulahlekelwa igarment kusho ukuthi amandla wasekho. So ubaba wabona ukuthi lo mfana lo ukuthi azokwazi ukudla umhlaba udinga ukuthi lephupho leli ngilibiyele, ngiliprotect. Hallelujah. Uyazi ukuthi ungathola isimanga sokuthi ubaba kaJoseph akaza phupha, but uJoseph uyaphupha, but amenzi uJoseph ngcono aphakame kunobaba. Akubona igama leNkosi. Ngoba iphupho lisho ukuthi iphupho wena Joseph usuzophakamisa indlu kababa. Alibonga igama leNkosi. Iphupho lika Joseph la liletha ukukhanya ekhaya lika Joseph. Hallelujah. Izwi leNkosi. Izwi leNkosi uNkulunkulu
noma phi la uJosefa aye yakhona umusa kaNkulunkulu ofika ubengamele because of grace ayithole kubaba. Futhi ngamanye amagama ubaba ekwazile ukuvikela iphupho lakho noma usaya kuphi lapho ungene khona umusa kaNkulunkulu uzoba nawe. Hallelujah. This is the Nkosi ubaba when protect iphupho. Ubaba usethuma uJoseph kuba fowabo ukuthi akabahambisele ukudla. Lithi le Nkosi meke hamba uJoseph ebahambisela ukudla. Lithi iBhayibheli wafika kwenye indawo wangabathola. Lithi le Nkosi wabuza umuntu othile wafika eDothana wangabathola. Lithi le Nkosi wabuza umuntu othile ukuthi awubabonanga abafowethu ukuthi balusele ngakuphi. Lithi le Nkosi wamtshengisa ukuthi balusele ngapha. Mekefika mekeza uJoseph. Lithi le Nkosi bathi nansi inyanga yamaphupho. Shuthi ngamanye amagama umuntu onephupho igama lakhe liyashintsha. Alibonga igama leNkosi ngoba baqala bajikisa igama likaJoseph sebembiza ngenyanga yamaphupho. Shuthi ngamanye amagama sebeprofeta idestiny yakhe. Hallelujah. What I like about Joseph, kodwa ngathi ngahlala kancane la. Iphupho bangcwele liyamdinga ubaba. Number 2, iphupho liyamdinga uyazi ukuthi liyamdinga ukuthi ubaba ali-interprete. Ngoba ubaba u-interpreta iphupho. Alibonga igama leNkosi. Lithi le Nkosi baqala ukumzonda, bebemzonda ufika ubaphethela ukudla bathi nayi inyanga yamaphupho. Lithi iBhayibheli bamthatha uJoseph bamfaka emgodini. Bemthatha uJoseph bemfaka emgodini badla ukudla okuphethwe uJoseph. Ngiyathandaza ebusuku ukuthi uNkulunkulu makabanikeze abantu ukudla abasifaka emgodini. Mabasutha abantu abasifaka emgodini. Ake ngisho so ukusindiswa ekhaya uma bekujikela basuke bekufaka emgodini. But wena banike ukudla okuyinhlonipho. Banike ukudla okulalela. Kwenze konke ekhaya abathi kwenze ungacompromise with ivangeli. Ungacompromise ivangeli. You know, ukhona izinto zezinto engamngcolisi umoya. Ekhaya bethi yazi xolani kuzoba nomsebenzi la ekhaya insizwa yenza ijabeti. Into kumele ukuthi uyazi ukuthi mawulenza uthi baba ngegama likaJesu ozonyathela kulomhlabathi uzosindiswa. Alibonge igama leNkosi. But simelene naleyo ukuthi ekhaya ekuthwala umsebenzi ufuna usufake wash and it's hallelujah. Asicompromise ukukholwa kwethu. Ukho izinto bethi washa ingubo washa bapha ukudla kwensindiso. Into sebancane imnandi lula. Ijanet ayifuni sicomplicate. Alibonge igama leNkosi. Mebetha yazi namhlanje ngogesi uphile because insindiso yethu ayilele emazwini. Usho njalo uPaul. Kodwa ilele emandleni because amandla uma ebonakala abantu bayawalandela. Alibonge igama leNkosi. Lithi leNkosi lomgodi ababemfaka kuJoseph. Lithi leNkosi wawungenamanzi. Oh my God. Lithi leNkosi umgodi abamfaka kuwo wawungenamanzi. Before bamfaka emgodini lithi leNkosi bayithatha ingubo yakhe bayicwilisa egazini. Lithi leNkosi bayithatha ingubo bayicwilisa
egazini ukuthi bebehambisa umbiko kubaba bethi udliwe yizilwane zasendle. So kunento engike ngayibona noma engiyinakile noma engiqaphelisisayo ngalomgodi abamfaka kuwo uJoseph. Ebebele uma lithi lo mgodi wawungenamanzi simply means umgodi ongenawo amanzi usukubanjwe idwala. Idwala libamba amanzi ukuthi angaphumi abulale uJoseph. Idwala lethu uKristu Jesu. Shuthi ngamanye amagama noma ungangena kumuphi umgodi angeke ufe kulowo mgodi because awungeni wedwa kukhona ungena naye. Alibona igama lenkosi. Khumbula uDaniel ebafaka phandle lweingonyama. Ithuzwe lenkosi ingonyama zalanjiswa but uNkulunkulu esezulwini wamprotect uDaniel. Shadrach, Meshach, Abednego babefaka esithandweni somlilo. Ithuzwe lenkosi baphuma bengashanga nonyelweni lolo because awukho umgodi ozongena kuwo ukubulala. The reason why ungekubulala umuntu wephupho. Iphupho lihambiselana nomusa. Shuthi ngamanye amagama noma ungangena emgodini umusa usukhona. Musukhona. Noma umnyama kangakanani noma abantu bangajika noma kungenzakala noma singafelwa kodwa umusa usukhona. Lo musa lo uyakwazi ukuthatha intandane uyihlalise namakhosi. Lo musa lo uyakwazi ukuthatha into engelutho uyithithize uyihlalise namakhosi. Lo musa lo uyakwazi ukuthatha amaphansi ubese ngaphezulu. Lo musa lo uyakwazi ukuthatha abantu abaphezulu ubabeke ngaphansi. Lo musa lo aliyeki family. Unomusa omkhulu kule family. Aliyeki family, aliyekwa. Lento le ayiyekwa. Le ayiyekwa. Lena ayiye ungayeka konke kodwa ungaliyeki ifamily. Ukhona umusa la. Bese atobhala iBhayibheli. Atobhala I may wait in the night but his mercies are new in every morning. Shuthi umusa wakhe musha njalo ekuseni. Ebusuku ngalalukhala kodwa ekuseni ngesho umusa wakhe musha phezulu yakho. Abhale uDavid athi only goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Impela okuhle nomusa kuyalandela mihla yonke yokuphila kwami. Kodwa izinto esingayiyeka bantwana kodwa ngesike kumkhonto uNkulunkulu. Hallelujah. Akayiyeke kwabenzeka nje iminingi ba sothi siphume emthandazweni saphila uNkulunkulu athi lalela ayikho lento la ayifuni lento kube ngathi ngibanga kakhulu because ngiyawazi umusa wakhe ungihlukanisa nabantu. Ngiyawazi umusa wakhe unginakekela ubaba ebalekile kodwa umusa wakhe ufika unginakekela. Hallelujah. Ukube ukuphumelela kwabantu kuya ngokuthi ukhuliswa ubani, wanakekelwa ubani, wahanjelwa ubani, mhlawumbe ngabe ngisemuva ngokwempilo but because of umusa wakhe ngiyawazi. Hallelujah. Nini ngiyakemangale ngiyibuza ukuthi Nkosi ngempela yini lo bese kufika izwi kaNkulunkulu elapha kuIsaya athi niyoze niguge nibe yimpunga nginetshethe kuNkulunkulu. Hallelujah. Umusa uyasithatha bantwana. Unezinto ongathi mawubheke emuva uyibuze nawe ukuthi mina ngifike kanjani la. Umusa kwakhona ukuthi awunangane umusa noma ingane seyikhona umusa ukuthi wena uyaphila nengane. Alibonga igama lenkosi. Ngakho athi umbhalo wendaba
ningawenzi izeleze umusa kaKristu. Hallelujah. So futhi ngamanye amagama umuntu omusha, you need only two things. Monephupho udinga nomusa. Alibonge igama lenkosi. Because iphupho ukuthi limanifeste liyawudinga umusa kaNkulunkulu. Liyawudinga umusa kaNkulunkulu. Hallelujah. Umusa ngathi nje one time ngixoxela umakoti ukuthi asi mina ngakhula kanje yabo ngimchaza ukuthi wena ngiyamazi uNkulunkulu enginakekela ukuthi nje ngivele ngimuhle ebantwini sokuthi umaka afford but into engangiyazi ukuthi umusa wakhala kunjalo ngimvezela ukuthi esinye zezinto esizoba nazo noma esinazo asidingi ukusebenza ngamandla ethu. Umuntu oncike emseni akasebenzi ngamandla akhe. Umusa uyamsebenzela. Alibonge igama lenkosi. So ungalenzi iphutha lokuthi uphunyuke lo musa kaNkulunkulu. Hallelujah. Ukhona ezinye zezinto esiyoba nazo ngomusa just because siseve indlu kaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Mina esikoleni ngaphuma ku-matric. Ngaphuma ka-matric ngaya e-tertiary ngenza nakhona i-marketing. But kunento engifuna ukuyiveza. Umfundisi uHade ongizale enkosini. Ukuthi every week ubulikhanda ngamtshela ngathi baba lalela ke. Angeke usakhathazeka ngokesabuni. Ngizokugunda mina. Yabo ngathi mina baba ngizokugunda mina. Gunda mina. And ngangenza sure ukuthi ngiyaya ngiyomgunda ekhaya. Yes. Ngimgunde. Kodwa ukhona into ubaba ayikhuluma kimi. Athi ana wami kunento kumele ukuthi uyazi. Wena yoba ngokuqala ekhaya kini oyophumelela. Okay, ngakuzwa lokho but uyabona ukuthi hayi baba ukhuliswa yini. Bathi kimi ngikhuluma izwi lomusa empilo yakho. So ngaqala bengirejectwa e-tertiary ngaqala nga-apply umusa bangikhulumela. Ngaqala nga-apply e-NSFAS umusa bangikhulumela. Ngaqala ukuhlakanipha angikwazi ukuhlakanipha kodwa umusa bangikhulumela. Ngcono ngaqala nasebenza ngenza sure ukuthi ishumi zami ngisegoli siyaye ekhaya sikhiphe ishumi zami. Ubaba bangifonele nje akhulume izwi lomusa. Ngasebenza ngabona imali encane ngayiyeka ngamtshela mina sengiyekile balomsenzini because of reason that but hayi uzolunga mfana wami ake sikhulele baba but now apply futhi thola umunye umsebenzi within a short space of time. Now akhona ukuloboleka because of umusa. After ngiqeda kulobola ngathenga imoto because of umusa. So now into engizama ukuyiveza kuwe ukuthi kukhona izinto ongeke ube nazo if ungayithathi indlu kaNkulunkulu serious.
igama lenkosi. Uma ufuna ukubona uNkulunkulu kumele ukuthi umchallenge ngekhaya lakho lakamoya, because uma umchallenge ngale khaya lakho leli kunama spiritual protocols noma ngithi kunezibopho zasekhaya kini ezizoqhabuka because of wena uthatha yakhe serious. Angiyazi la kufika kanjani, but ithi into lekhaya leli okulo likamoya leli yilo elinamandla okulwisa ukwahluleka kwakini, because ekhaya kini kukhona iziphoqwana ezazenzeka noma ngithi ekhaya kini kukhona izivumelwano ezenziwa abadala bakini noma omkhulu obani, but lekhaya lelo elinamandla okunqamulisa ukukasho. Ungawuthathi sakudlala umsebenzi la kunomuso omkhulu la omkhulu ukuthi uyibuza ukuthi uzuhlabele mbengeni ngubani ngisengithanda kangaka, because of unomusa omkhulu ngomuva omkhulu bela kangcono bancane la iqhawe leli i-altari kaNkulunkulu. So whenever unakekela le ndawo le unakekela i-altari likaNkulunkulu. So now umbuzo wami uthi kungenzeka na uJehova anganakekeli kwakho na if unakekela i-altari? Hallelujah. Bakwazi uma unakekela le ndawo le ukhumbula nje bese siqala ukusebenza nabanye ababefuna iNSFAS safaka imali accountini, angithi sasinakekela umsebenzi i-altari kaNkulunkulu safaka imali accountini sasiyinsifa ezasiwu-7 safaka imali bathi I think esihamba ngoma 30 or 40,000 samfonela ubaba sathi baba ngosuku oluso kumele ukuthi uyothola isound, sikuthengele isound siyinsifa. Bayibuza wathi kanjani mesibheke emumva ubaba wavulizwe ngubula kahle isimo sami ngangazi ukuthi one day yabo wawuyibukela ukuthi ngizodriver uthi ayi ngizodriver ubaba wavulizwe benoma Mhadebe asibiza phambili kuyi-conference abantu abasha yami isound. uNkulunkulu esezulwini wakhuluma isibusiso through ubaba wathi la kithi akekho noyi-one lakini ozohamba exova udaka ozohamba encenge ebantwini niyophumelela. So now into engizama ukuyiveza kwakuyiphupho kithi ukuthi sifuna ukumthengela isound. So now iphupho lethu labonakala. So after qeda kubonakala iphupho lethu isibusiso saqala sasilandela. So now sathengela ubaba isound, ubaba wakhuluma isibusiso kithi. Yazi mengibheka kubo bonke labafana laba esathenga nabo isound, ungathi uyitshela ukuthi labantu laba banemali. No, isibusiso lithi izwi lenkosi, isibusiso sika Jehova siyacebisa asenezeli usizi. So now when you take indlu kaNkulunkulu serious, uNkulunkulu unakekela wena. Ingabona izwi lenkosi thina sifana nabantu
abatshele kuJehova ubani ongabona uNkulunkulu ubani ongabona uNkulunkulu angamasekayo amnike isikhathi ayifunayo ukuthi umusa walendlu ukusebenzela awudingi ukuthi uzoqale ukhulume ngezinto ukuze enkonzweni ufike ushanyele wazi ukuthi okay lokho ku right ukubathula injonga umusa wakulendlu yokusebenzela Amen. bathula injonga umusa wakulendlu yokusebenzela so umusa kaNkulunkulu uyazi ukuthi noma sengizolobola ngahamba ngaya kubaba ngamchazela asibaba 1 2 3 yabo lobola yazi ubaba wathini bathi ke mfana wami inezo ufuna ukupha lo wavule izwi lithi okuboshwa emhlabeni nasezulwini kuzoboshwa bathi ngiyabopha ke mina ukuthi wena uyobusiseka athula ngayibuzo ukuthi ubaba uyangisiza yazi ngenzani mangiqeda ngavele ngathatha imviwo yami encane ngaya kuya ngathi baba ngalezinto lezi engithengele zona activate lesibuso soqeda ukusikhuluma empilweni yami haleluya because khona ezinye zezinto ifuna ukuthi uNkulunkulu bese eyikhulumile ungasachithi isikhathi uvela ulithathe lezwi uthi leli lami ugijima nalo alibonge igama lenkosi so lo msebenzi bangcwele lo unomusa omkhulu and lo musa lo uyokulwela izitha ongazi ukuthi uzilwe kanjani izimo zakho ukulwela lo musa lo musa lo uyothatha iCV yakho abantu sebetshela ukuthi hayi umsebenzi wakho abasayile sebedizile ukuthi owakho because of the grace of this house lesiyakulwela ibandla la lithi God's Glory Ministries emseni bangcwele khona ikhazimula kakhulu uyokhazimula kanobaphi la uyakhona because of umusa wakuleli uyokukhulumela abanye bayongena bebhale kangcono kunawe bekhuluma isingisi esikhulu kunawe but bebele no sifuna loya begqoke ijacket emhlophe waphambili because of umusa uyokukhulumela kangcono Amen. umusa uyokukhulumela ngibona igama lenkosi yazi ukuthi umusa wenzani umusa uyakuthatha ukuthinthitha ekhaya kimi bese bayibona ifamily bebona ukuthi yaphila lento kaThandeka yaphila lento kaVusi umusa bese inkazimulo ibadonsela kulendlu inkazimulo iyo ibadonsela kulendlu benoma ake siyobona la hlanganyela khona inkazimulo ehleli phezu kwakho ebadonsela kulendlu alibonga igama lenkosi asuthathe lo musa kulendlu alibonga igama lenkosi Pastor's appreciation bengina something asuthathe lo musa ukulendlu uyokusebenzela ngemini amalanga alibonga igama lenkosi Amen. yazi umusa mengikhuluma ngomusa bangeke ukuthi umuntu yamsebenza la ngisebenza khona kunabantu abasebenzela nga 6 years 8 years 10 years not permanent but umusa bangikhulumela kangcono ngina 2 years bangisayina alibonga igama lenkosi ingabona ithi bebe uJoseph noma la aya khona umusa kaJehova wawuhamba naye alibonga igama lenkosi so ungawuthatha content yazi isikhathi kuyenzeka ukuthi umuntu umnyazi uthi hey kwenzisa uNkulunkulu ayivalile
iBhayibheli lithi ningayeki ukungenisa imihana waba mhlasimba nazi ukuthi niyongenisa ingilosi ngamanye lamalanga. So what I'm trying to say bangcwele usathi siyazi ukuthi akakhulu la nomusa la lo musa ungavumi ukuthi usebenzele abakude ungakusebenzeli ukhona. Ungavumi ukuthi ungena abantu abagulayo la kudala wagula la ungaphili. Ungafani nendoda efuna ukufaka ethibini. Oh moyingcwele. Efuna ukufaka ethibini ethi nje sangunamuntu oyokufaka. Unomusa la. La kunomusa bangcwele. Hallelujah. Angazi ukuthi ufika kanjani indaba yomusa. Umusa. You know bangcwele ukuthi ukuphakama kwamama baba ukuphakama kwenu. Ukamama nobaba ukuphakama kwenu. Hallelujah. But ukuwa kwabo ukuwa kwenu. Hallelujah. Ukuba inkinga noma kuyoba buhlungu ufika umuntu ongeza bomani baba. Afike umama baba bekhulume izwi elishintsha impilo yakhe same time ekudala ekhuluma impilo yakho kungenzeki. Hallelujah. Let's honor the grace. Hallelujah. Ukuthi umbhali wendaba give honor where honor is due. Hallelujah. Asikuvume ukuvuma umusa ophewayo. I think one of the things as a uphumeleliso Joseph ukuthi uJoseph wakwazi ukuvuma umusa ophezu baba ukuthi amtshele konke. Alibonge igama lenkosi. So iBhayibheli lithi uJoseph bayamdayisa. Udayiswa uJude. Ogama lithi uJude lisho a praise. Lithi iBhayibheli umdayisela ama-Ishmayeli. Alibonge igama lenkosi. I'm left 10 minutes bagcwele ngizovala ngekudala. So now memdayisa umdayisela kuma-Ishmayeli. But ngicela ukubuza nje la. Igama lithi Jude lisho indumiso. Alibonge igama lenkosi. Angibuye kwami ngisafunda le ndaba. Uthi kimi baningi abantu abadayiswe indumiso engamile ipraise engalethi udumo kuNkulunkulu. Abanye abantu bawile namhlanje abasayikhonza inkosi not because babengadalelwe ukukhonza uNkulunkulu bawiswe udumo. Futhi ngamanye amagama kumele ukuthi siqaphele singabantwana bakaNkulunkulu ukuthi udumo lungasilimazi. Ngoba nakhona la isofeni siyakhohlisana. Eyashaya mfana. Umuntu abona ukuthi ngoba kuthiwa ngiyashaya sengaphezulu kwegrace uNkulunkulu ayibekile endlini. Hallelujah. Amen. La bangcwele uyazi ukuthi umzala wakho kamoya angakhuluma thothi nje uzuyithetha akwazi ukushumayela kanti yizo uNkulunkulu akunikeza yona for impilo yakho. Ungavumi ipraise idayise. Ungavumi ukulahlekelwa ubukhona bakaNkulunkulu ngenxa yepraise. Abantu abapraise namhlanje kusasa bayathusa. So Joseph into emenza ukuthi adayiswe yiphupho. So iphupho lika Joseph lalithi kumele ukuthi
adlule kunezinto andlula kuzo. What I'm trying to say bantwana, ungavumi ukulahlekelwa ithemba noma ungavumi ukuluza umpholo kaNkulunkulu ngenxa yokubona izinto eziseduze kwakho zidayisa noma abantu bedayisa noma ifamily yakho idayisa. Ungavumi ukulahlekelwa umpholo. Ungavumi ukulahlekelwa umpholo. Khona abantu abalahlekelwa umpholo kaNkulunkulu noma ubuNkulunkulu okubo ngenxa yabantu abasemaceleni kwabo ababalalelayo. Ungavumi mina nabangani ukuthi bekulahlekise ngobukhona bukaNkulunkulu, because there is a dream inside you. So lephupho leli kumele likwenze ukuthi ukulangazelele ukumseva uNkulunkulu, because uNkulunkulu esezulwini nguye osokwenza ukuthi lephupho nalo liphumelele. Alibonge igama leNkosi. So mele mdayisa uJoseph, ama-Ishmael nawo ayamdayisa, ayamdlulisa, amdlulisa kuFaro. Lithi iBhayibheli uFaro omthanda uJoseph. Lithi izwi leNkosi uJoseph nomaphi la aya khona wayehamba nomusa. Lithi iBhayibheli bantwana uFaro wabona ukuthi konke nako akathathe akunikele uJoseph. Lithi iBhayibheli bantwana uJoseph waqala waphatha endlini kaFaro. But now mesaphethe kuza unkosikazi kaFaro uthi Joseph lala nami. Lithi iBhayibheli wanqa uJoseph because uma unephupho ngaphakathi kwakho awuhambulala. Alibonge igama leNkosi. Uma unephupho ngaphakathi kwakho awuhambi ulala, because usuhlasimbe uthi uyalala ulahlekelwe iphupho lakho. Ukhona abantu abalahlekelwa amaphupho abo ngenxa yokuhamba belala. Awuhambi ulala unephupho, uyanqaba ngomzibulo bakho unephupho. Awuhambi uyilahlela, awuhambi ufuna amafavor unephupho. Iphupho lizokudonsela ifavor kaNkulunkulu. Awuyifuni ebantwini. Unephupho awuhambi ulala, uyanqaba ngawe. Ngithandile ingoma eculo emsi ukuthi uJoseph wabaleka. Ngaba ngawe. Khona abantu abalahlekelwa amaphupho abo namhlanje ngenxa bahambe belala. Alibonge igama leNkosi. Awuhambi ulala unephupho. Umoya lephupho leli. Lephupho leli likhuluma kuwe ngaphakathi. Uthulele, uliswe. Lisho libubula because of lephupho leli. Uma unalephupho awuhambi ulala. Alibonge igama leNkosi. Lithi iBhayibheli bangcwele wanqaba wabaleka washiya ibhantshi. Uma udinga ukuthi kube khona izinto esishiyayo kunokuba silahlekelwe yiphupho lethu ngamane sikushiyile. Haleluya. Uma kukhona izinto engenza ukuthi silahlekelwe yiphupho ngamane sikushiyile bangcwele egameni likaJesu. Haleluya. Because lephupho lelo nalo uyodla ngalo umhlaba. Usizani ukuzuza izwe lonke ulahlekelwe ukuphila ongaphakathi. Haleluya. Lithi iBhayibheli bangcwele wabaleka washiya ibhantshi, wamemeza wathi unkosikazi kaFaro wathi umkaPotifar wathi nangu belethu uyangibamba. Watshela even noFaro. uFaro wathatha konke ayekunikeze uJoseph.
lithi iBhayibheli wayesekhipha ecommand ukuthi akavalelwe ejele. Lithi iBhayibheli uJoseph wavalelwa ejele. Kunento okumele ukuthi uyazi ne, uma unephupho la ufike unyathele khona abantu, umunyathele kahle ngomngcwele nangeqiniso, abantu boqala bephuphe amaphupho because unyathele umuntu onephupho. Shothi wena uyi-grace carrier, wena mawufike ebantwini bengenaphupho uvusa iphupho. Lithi iBhayibheli uJoseph mefike ejele umphathisi akagcine tilongo waqala omunye waphupha uJoseph. Khumbula uJoseph unephupho phakathi kwakhe. So now what makes Joseph to prosper yikuthi lafika khona lento uNkulunkulu amnikeze yona ufike abe yiyo. Ngiyafikelwa nje ngokucabanga kwami ukuthi uJoseph ngamanye amagama bele nephupho ukungena kwakhe ebantwini okwenza ukuthi nomunye ayibone enephupho. Ingakho lafika khona wonke umuntu ufike abe nephupho. Hallelujah. So lithi iBhayibheli baqala abaphupha laba waba-interpretela iphupho. So now umbuzo wami ukuthi uzoli-interpreta kanjani iphupho labantu ungakwazanga uku-interpretelwa iphupho lakho. Shothi it was good, kwaku-right ukuthi ubaba akumushe iphupho likaJoseph ukuthi nomaphi uJoseph ayakhona azokwazi uku-interpreta amaphupho abantu. For you to be a great woman or ukuthi ube umuntu ohlonishwayo, you must invest ehlonipheni your elders. Alibonga igama leNkosi. iBhayibheli watshela umphathi tilongo ukuthi endoda ubomkhumbula nami ngelinye lamalanga. Lithi iBhayibheli akazange amkhumbule. Lithi iBhayibheli kwafika isikhathi senyabala, kwafika isikhathi la uFaro aba nephupho khona. uFaro meke eba nephupho, lithi izwi leNkosi wadinga umuntu ozokwazi uku-interpreta iphupho lakhe. Lithi izwi leNkosi wabiza uJoseph wakwazi ukuthi azom-interpretela iphupho. Lithi izwi leNkosi uFaro wayephuphe indlala ezweni ukuthi uzoba khona indlala ezweni. Lithi izwi leNkosi uJoseph weza wafike wa-interpreta iphupho lakhe. So what into engibamba ngoJoseph ukuthi azange athathe sensitive ukuthi uFaro wamkhipha endlini yakhe noma esebuya ezo-interpreta iphupho. Hallelujah. Ngoba into eyosiphumelelisa ukuthi ungathathi into ngenhliziyo omukhuzwa abazali bakho. Hallelujah. Because discipline abamnika yona noma wayengayideserve, but it was good for him because kwakumenza ukuthi abonakala ukuthi indeed there is a dream inside me. Lithi iBhayibheli uJoseph iphupha yenalo alitshela uFaro after lapho uFaro wakwazi ukuthi akhiphe indandatho kuye wayifaka kuJoseph. Mayifaka kuJoseph wayesho ukuthi usengena esivumelwaneni esisha naye because iring isho isivumelwano. Shothi wayesemfaka esivumelwaneni esisha. Shothi ngamanye amagama thina uma singabantwana bakaNkulunkulu sesisesivumelwaneni esisha. Hallelujah. Yaba khona indlala.
but uNkulunkulu esezulwini wayazi ukuthi uJoseph uzophatha. Lithi isizwe lenkosi uFaro wakwazi ukunikela konke kuJoseph ukuthi aphathe. Singama ngenyawo